Sanibona, uyazi ke le yokuthi uzothi umuntu ubulele umama wengane yakhe, wabulala nengane, wayibulala naye, mhlawumbe wabulala nomkhwekazi wakhe okugogo wengane ngasesayidini la mama. Singayibuka siyigxeke sonke. Imbi, kodwa futhi isuke nesizathu. Akudlali ukukhulisa ingane ongesiyone yakho ungazi. Mhlawumbe ngeke ngize ngithi mina kungcono umuntu efike nengane kuwe athi nanga umntanami kusho uma wengane ungithathe naye nangempela wazi ukuthi u step father yabo noma bangathina abasekhakini kodwa into eyaziwayo ukuthi lengane le inoyise inekubo uyayithatha nje wena uyayigcina njengomntanakho uyayifundisa wenza konke nje kodwa iyazi ukuthi yakwabani sibonga mhlawumbe noyise uyamazi. So leyo nto leyo nje isimple, kodwa leyo ukuthi ube nengane ngesiyone yakho ungazi. Nani bosisi nani bomama enikulowo mkhakha njengamanje enikhulisisa amadoda ingane ngezone zabo, yazi leyo bhomu leyo lapho iyoqhuma khona angeke usinde nawo, ngoba ingaleko ukuthi ibhlungu yave imphoxa umuntu wesilisa lento leyo. Ngeke ngibatsheleke laba ngithi ibona bhlungu umuntu wesifazane adaleka kahle ukuthi akabazi ngoba akasoza ayikhulisa ingane engesiyone yakhe, noma ngathiwa kuyona endoda yasemshadweni, noma ngabe wayithola nini noma kodwa kusuke kungeyakhe, noma ngabe wayithola kabhlungu ngerape kodwa kusuke kuwumntanakhe egcineni, noma akukho lutho uyamenyanya lo mntwana kanje kodwa ngoba kusuke kuyingane yakhe kuyigazi lakhe, noma ngabe wayithola ngayiphi indlela. So indoda mayisithole leyo ngane makhulu amathuba ukuthi ibulale egcineni, noma ibulale yona noma idala umonakalo nje omkhulu, ngoba into ebhlungu. Uyacabanga ukuthi lento iqala umuntu wesifazane ekhulelwe, ayiqhamuke setetile, iqala nje ekhulelwe ethandiswa, ugijima uyothenga ama grapes, ugijima uyothenga ama etsamom, ugijima uyothenga inhloko, ugijima uyothenga usu, ugijima uyothenga utamatisi ebusuku esethi ufuna ushadini babayi, ugijima uyofuna ugijima esefuna ubisi esihalala ultramel nje sithubeni ngo10 ebusuku, uhamba uye garage uhamba ubhashe uyofuna ultramel ngoba ethi nje iyona ayizumnukela kahle njengamanje angathi angayidla. Uyabo ube naleyo nto leyo ukuthi nje lo mfazi uyahlupha manje, uyabona ukhulela kwakhe lokhu uyangipha kanti ingane akusiyona. So ubuhlungu buqala kude buyeza, yikho ngithi sithina sibabaza sesibone egcineni ukuthi hawu sengazambulala, sengazabulala ingane ayinacala, sengaza ngoba uxolo isuke isihambe kakhulu lento emayehlehlisa icassette ehlehlisa irecord ehlehlisa abona ukuthi hayi lana ngilimele kakhulu namagama hambe washo sengizoba nengane yomfana, iscan sesishila ukuthi ingane izoba umfana, sengizoba nenkosazana la ekhaya, azayiqamba igama athi uVusumuzi, azaqamba igama athi umthobisi wenhliziyo yami, azaqamba igama athi isifundo lesi sokuthi ukubekezela egcineni kuyakwazi ukuthi ube nendodana, ayiqamba igama athi unontobeka athi uthobekile nokuthi hey iningi le nto leyana esuke yenzekile. Ikhulu ingane 1 year umfana, ikhulu ingane 2 years ake ngihlehle eyilanda nje sibhedlelathi useyitetile ahambe ngemoto ayoyilanda nalowo magama afika amthatha umntwana, phela sebaphile simanje manje abafana bamanje sebeyilanda ingane nje ineyinsuku ezintathu zelo, useyiphethe umfana usana, usevulela unini isicapha, uyamgibeza, usemmuka ezingane, useya drive umfana, kunaleyo excitement nje ukuthi sekukhona umntwana akuyona yakhe, ibhomu ezoqhuma angene naye ekhaya, kukhulukhulunywa emsamo laphana, kubongakala ukuthi awuna ingane isifikile, uzogogo ba ingane kuzabafowabo kuzo anti ba izobonwa lengane ngoba ekamakoti wakhe kanti akuyona yala ekhaya. Sihambe kuhambe ikhulu ingane 1 year 2 years 3 years kufika isikhathi sokuthi manje umntwana akahamba yekoma crash manje ayishuthe uyise, unomthwalo nje ukuthi ingane uyayibeka esikoleni adlula emsebenzini, useshesha acele nje emsebenzini umphathi usiyazi ukuthi usibani uzoshesha hamba ngoba uyothatha ingane yakhe lapha nomfana wakhe uyayedwa akasamtholi futhi omunye, lokhu uyayedwa nje elokhu ehlenyuka eyithatha esikoleni oyibeka ekhaya, iyakhula ingane izifika esigabeni sokuthi isithengelwe ibhayisikili, ithengelwa amabhola, akuyona yakhe kodwa uyeyedwa ngazi. Futhi khona imthonseyana yabantu khona emndenini eyaziyo, ikhona imthonseyana futhi ngasesayidini nasekhweni lakhe eyaziyo ukuthi lengane akuyona yakhe.
ikhulu ingane 7 years, ikhulu ingane 8 years, ikhulu ingane 9 years, isise primary. Hamba ngisho imhlangano yabazali makhona kwenzile njalo ipanishiwe uyafika azobuka umsebenzi uyafika azokhuluma udaba lengane ukuthi isiyenze ukuthi esikoleni ziningi izinto azenzayo imali yestaff sika malume akuthiwa isilando isanjiswa umalume esikoleni isifunwa direct uswazoba ne-account kamalume lo westaff ukuthi uyayifakela ingane imali uyayifakela ingane imali njalo umalume nje makhona ngibona kahle uthinta ngisho uthisha esikoleni makukhona ongahambi kahle uyafona mayibona ingane engalandiwe bakithi ubaba kaMthobisi ingane ayilandiwe baba kaSanele ingane ayilandiwe baba kaSiyabonga ingane ayilandiwe ngoba wazi wakhipha igama athi lengane uSiyabonga ngoba ebonga ukuthi ngiyabonga ukuthi egcineni sebeze mhlawumbe uMesuli ngisho igama lakhe kuthiwa ubaba kaMesuli ngoba uyabonga uMesuli lokuthi bangesulile inyembezi sengimthola umuntu ongesula inyembezi afona uthisha baba kaMesuli ingane ayilandiwe atatazele hey bakithi ingane ayilandiwe akuyona yakhe kuhambe 12 years 13 years 14 years azagcina ithathe manje ingane mhlawumbe ithothi na 10 years 11 years ayifake emafeni manje gijime ku Old Mutual ko Metropolitan ko Sanlam emsebenzini ufuneka izinto zengane photocopy nina ama-ID ama birth certificate photocopy kuyofaka lapha efayilini ukuthi noma ngabe sekuyovela ini kubaba nangu uMesuli oyodlala amafa onke athenga imoto lo muntu nemali ibhalwe Mesuli ZN Mesuli GP Mesuli L Limpopo Mesuli Northwest Mesuli EC Eastern Cape akuyona yakhe ngifuna ukulibona lo laka ngifuna ukuyibona into enikhandayo ukuthi niyayibona ukuthi iyogcina njani ngifuna niyibone kwanini ukuthi iyogcina njani zihambe insuku ngisho ngene ebhenki eyolungisa something sekukhona intombazana lapha ewuthela esimbingelela hawu bakithi baba kaMesuli uphi umyeni wami ngoba lokho aqala mayezolungisa izinto lapha hamba namfana wakhe emqoqoshile hamba namfana wakhe khona ngisho isithombe esikhulu esodongeni amshuthe emncane khona isithombe la isikhulu amshuthe odongeni egraduate lo kwase crash yini into engama memories ifoni nje igcwele uMesuli eqala ekhasa egaqa enza yonke into ekhula emhlupha nasobisini lo edulayo impela o S26 Gold laba abadula uyabathenga nje lo baba ubuthengela ingane yakhe ngifuna nje ubuka umlando ukuthi why ngithi mina ngibasoli mase sithatha isinqumo sokuthi usiyayibulala ingane ngishambe emgwaqweni lapha ya seziyabingelela ingane yababa kaMesuli ukuthi solo lokuthi nje ngangazi nami ukuthi ngiyoke ngibizwe ngobaba kabani empilweni yami yonke bese hamba uqhamuka isidakwa nje sala ekhaya siqhamuka isidakwa sakamakhelwana sasendaweni hayi suka gowani wena lento ezalelwe ingane lengane akuyona yakho lengane eyalapha kwaGazi lengane hawu yakwaGazi ingane na athi uyalandelela baba imuhle lethi kuthiwa awukhohlwa isidakwa lesi alandelele ngempela nalo baba oshoyo walengane athi mayembuka ethi ubuka ingane abone ukuthi ayinto eyodwa ngempela lengane akuyona yami kuphoxe kongaka ke uyakubona lokhu kuphoxe ukuthi akupheli ngisho ngathi uyakudlulisa ubaba kaMesuli ingane ithatha isuke lapha kodwa lezi thombe ezigcwele udonga lama video mhla eqala ecathula mhla eqala egaqa mhla eqala emayedwa mhla eqala esusunyawo mhla eqala egijima uyowasusa ngani ama video angaka itifiketi iphandla ama-police onke abiza lengane sefuna aqale phansi ayoshintsha ethi uyangena nje kwa-Metropolitan ithi intombazana hawu bakithi uphi uMesuli bakithi umyeni wami bakithi funa aqale phansi lo athi hey ngize ngalidaba laMesuli wenze njani ngizomesula manje uMesuli lapha kuma-police kanjani na hayi ngizomesula akuyona ingane akupheli izomudla lento lo baba namethu uyazama ukuyidlulisa izomudla izomlandela ngoba ngishiya ingane zesikole lezi ezifunda zizothi mazimbona zithi ya baba kaMesuli uMesuli mhlawumbe una 12 kulowo mzulu mhlawumbe uMesuli una 15 years naye wazi ukuthi une timer awazi indaba engaka uzoyibhahlaza uyithini kulengane ukuthi mfana wami konke lokhu nasi scraper sebhayisikili lapha nanti ibhola likhona lapha nazi izithombe onke ama-police safuna uthathe lento uyise emsebenzini uyoreport emsebenzini ngicela ukuyiqhubha ke le ayipheli